Ngihamba emakethe nje mangikora nje nami ngijabulisa ukushaya kanje ngoba ngijwayele ukushaya ngidlule kodwa namhlanje nami engayimisela ukushaya ngibona bayavula ngashaya ngoba nensathu ukuthi la kwi-position e-right. Ngiyayibona imesha namhlanje inzima kakhulu. Lukovic noSayile athi begijima athi ngizwana amandla kakhulu. Ya khona namhlanje bekunzima kakhulu. Thina into esizile ukuthi sibekezele singafuni ukuwa phansi. Bona besiplanele lathi besiplanele. Hayi bona begijima ngempela ngoba nabo befuna ukuwina nathi sifuna ukuwina. Kwasho khona sinhlasi leli ngakuthini. Nathi kusizile ukuthi siphushe singatekebeli phansi yabo sizama ukuthi silwe yiyo into esizile ukuthi sibambisane. Kubaluleke kanjani ukuthi kwamamesha nje a-tight ukuthi niqhubeke nibekezele nazi ukuthi as a team niyayithemba ukuthi konke ezokwenzeka? Ya into ebalulekile egemini kanje ba-strong si-strong. Into esiza ukuthi thina sibe nomoya wodwa kungekho ohlukanayo. Uma i-team ihlangene ayikho into engahluli ngoba lezo zinto ezovela kodwa uma ukuvela kwazi akusho ukuthi thina kumele sife. Yiyo into esizile ukuthi sibe ndawonye sihlangane ukuze siyazi siyayifuna into esiyifunayo. Ngizela ubuke la emva kwakho uyababona abalandeli ngabajabulile. Ya ngiyabona abalandeli into engithanda kubona ngisho ngabaskori kodwa bakhona ukuthi besupporte mhlawumbe beqhubeke benze kanjalo. Siyayithanda into abayenzayo nathi ngesihlale ngaphandle kwabo sibonga kakhulu. Going forward kubaluleke kanjani ukuthi nithole izandla zenu kule trophy? Ya ukuya phambili kumele siqhubeke ngale gesi siqale ngayo ngoba siqalile nje manje kumele siqhubeke siye ngale ndlela siqale ngayo singayeki ngoba sayiyeka mhlawumbe khona okungenzeka ushintsho olungenzeka kodwa masibambisana kanje hayi ngibona siqhubeke nayo. Khona ozolwa nawe manje la izansi. Nangu coach uyakhala. Coach ngazofuna ukukhala yonke into right. Good goal is a good goal. I'm just saying congratulations, good goal, man. No, angike ngiyabona ukuthi ufuna uyocelebrate nama fans. All the best. Siyabonga kakhulu.